namhlanje as Invasion i-Platinum Lounge invade i-Artizen Lounge KwaMashu. So namhlanje sidecide ukuthi silethe ama-artist futhi njengokujwayelekile njengoba sasilethe i-Black Motion last time. Namhlanje siletha uDJ Maphorisa noSinhle from Metro FM. Namhlanje sine-theme njengoba ubona ku-all white. Esikhethe i-all white with the touch of Caribbean because angithi siThekwini. So uma siThekwini kuqala isama. So ukhala for isama kujwayele ukuba white. Uma u-white uyayibona i-weather namhlanje iyawuvumela u-white. That's why still all white party. Engakusho kubantu ukuthi abeze bevakashe Artizen bazojabula kakhulu.